Ngiyanibekelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngiyathanda ukuthi namhlanje ngikhulume ngencwadi ekhuluma kakhulu ngendaba yabaprofeti balesi sikhathi samanje nangezikhathi zokugcina esibhekene nazo. Iqiniso bangcwele ukuthi sibhekene nenkinga emhlabeni esiphila kuwo. Sibona abantu abaningi abasindisiwe akade besindisiwe sisakhula beyeka insindiso bejoyina izinto nje lezi ezibizwa ngamasiko lemikhuba legcwele imhlaba yonke le kuthiwa amasiko. Sibona kulezi insuku abantu bebalalela kakhulu abantu abayibiza ngabaprofeti kanti kugcwele abaprofeti bamanga kulesi sikhathi esiphila kuso. Iqiniso bazalwane lithi uNkulunkulu akamthandi umuntu oyibiza ngomzalwane ohambelalela abantu abayibiza ngabaprofeti, ngoba ba-deploye uSathane ukuthi ba-destroye izwe, because they are against abantwana bakaNkulunkulu labantu ababizwa ngabaprofeti bamanje. Ingakho sinabantu abayibiza ngabaprofeti abasebenzisa izinto ezithize ukuze babonakale ngathi bayabaprofeti kanti akubasibona. Bayilokhuzana abalandeli bakaSathane bakhishwa uyena esihogweni wabadeploya ukuthi abafezekise icebo leli elakhulunywa umprofeti uDaniel ukuthi ngezikhathi ezinzima noma izikhathi zokugcina kovela abaprofeti abaningi. Matthew 24 ukhuluma ngayo leyo nto ukuthi abaprofeti bamanga bazokwanda. Bayanda abaprofeti bamanga kulesi sikhathi samanje, yet into abayandelayo ukudestroy ivangeli, not ukuthi bandela ini. So ke izwi laNkulunkulu lisibonisa ngosobala ukuthi nanoma kuthiwa awuhlakaniphile kodwa ufuna ufunde ukwazi lokhu ukuthi uma kukhulunywa ngomprofeti okuyalela ukuthi khonza abanye uNkulunkulu okwazi ukuthi akuyena umprofeti lowo. Lithi iBhayibheli likaNkulunkulu ulaka likaJehova lehlela kubantu abangalaleliyo. Uma wena ulalela lowo muntu othi akukhonzwe abanye uNkulunkulu, uye uNkulunkulu ophilayo, ulaka likaJehova luphezu kwakho wena. Ngiyayithanda le ncwadi, incwadi kaDuteronomy chapter 13 bazalwane, ufundeka kanje. Deuteronomy 13 asuqala verse 1 ukuze sibe ne full understanding ukuthi uthini uNkulunkulu mayekhuluma ngalabaprofeti labafana laba noma lezi izingane ezibiza ngabaprofeti zamanje. Isexwayiso ngabaprofeti bamanga nokukhonza izithixo. Uma kuvuka phakathi kwakho umprofeti noma umphuphi wamaphupho akunike isibonakaliso nesimangaliso, isibonakaliso noma isimangalisa akhulume ngaso kuwe, bese senzeka athi masilandele abanye onkulunkulu ongabaziyo sibakhonza, awuyikulalela amazwi alowo mprofeti noma lowo mphuphi wamaphupho, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga ukuba azi ukuthi uyathanda yini uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho na. Niyakuhamba emva kwaJehova uNkulunkulu wenu, nimesabe, niyigcine imiyalo yakhe, nilalele izwi lakhe, nimkhonze, ninamathele kuye. Lowo mprofeti noma lowo mphuphi wamaphupho wobulawa. Angiphinde le. Lowo mprofeti noma lowo mphuphi wamaphupho wobulawa ngokuba ukhulumile okunihlubukisa uJehova uNkulunkulu wenu owanikhipha ezweni laseGibhithe wakuhlenga endlini yobugqila ukuba akuphambukise endleleni uJehova uNkulunkulu wakho akuyala ukuba uhambe ngayo. Uyakukhipha kanjalo ububi phakathi kwakho. Uthi ke u6, uma umfowenu, indodana yakho noma indodakazi yakho noma umkakho osesifubeni sakho noma umngani wakho onjengomphefumulo wakho okunguyena ekuyenga ngasese
ethi masiye ukukhonza abanye uNkulunkulu ongabaziyo wena nawoyihlo uNkulunkulu babantu abakuzungezayo baseduze nawe noma bakude nawe kusukela kolunye uhlangothi lomhlaba kuze kufike kolunye uhlangothi lomhlaba awuyi kumvumela ungamlaleli iso lakho alikuhawukela ungamyeki ungamfihli kepha umbulala impela isandla sakho siyakuba phezulu kwakhe uqala umbulala asemva isandla sabantu bonke. Haleluya. Siyayithanda kakhulu bazalwane ngokomthetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu unolaka kubantu abaprofeti bamanga abathi akuyekwe yena ulandelwe abanye awuNkulunkulu abangadalanga izulu nomhlaba. Haleluya. Right, uthi ke u24 masuthatha lapha kuverse 12 uthi ngenxa yokwanda kokubi noma siqala lapha kunani lapho uthi khona lapho ke bayakunikhaphela usizini banibulale niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami khona ke abaningi bayakukhubeka bakhaphelane bazondane kuyakuba khona abaprofeti bamanga abaningi badukisa abaningi ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando lwabaningi kodwa ukukhuthazela kuzobe sekupheleni uyena kusindiswa livangeli lombuso liyakushunyela ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela ngakho ke nxa nibona amanyala encithakala asho uDaniel umprofeti emendaweni engcwele ofundisayo makaqaphele khona abaseJudiya balekele entabeni ophezulu kwendlu angehli kuyothatha kusendlini yakhe sensimini ngabe sabuyele emva kuyothatha ingubo yakhe kepha maye kwabakhuleleyo nabancelisayo ngalezo zinsuku kulekelana ukubaleka kwenu kungabi sebusika nangesabatha kuba lapho kuyakuba khona usizi olukhulu olungazange lube khona kwasekuqaleni kwezwe kuze kube manje nolungasayi kuba khona. Amen. Izwi laNkulunkulu sizophinda sithathe sinye isihumusho NLT bazalwane sithathe esilungwini ngoba senzela ukuthi sibe nesibindi sokukhuluma ngalezi indaba siqonda ukuthi uNkulunkulu wethu unamandla sifunda yena futhi u24 bazalwane la sizoqala kanjalo njengoba siuqalile uverse 9 ufundeka kanjalo ke bazalwane uverse 9 wakhona uthi then you will be arrested, prosecuted and killed. You will be hated all over the world because you are my followers. And many will turn away from me and betray and hate each other. And many false prophets will appear and will deceive many people. Sin will be rampant everywhere, and the love of many will grow cold. But the one who endures to the end will be saved. And the good news about the kingdom will be preached throughout the whole world, so that all nations will hear it, and then the end will come. The day is coming when you will see what Daniel the prophet spoke about, the sacrilegious object that caused discretion standing in the holy place. Then those in Judea must flee to their hills. A person out of the deck of the roof must not go down into the house to peck. A person out in the field must not return, even to get a cold. How terrible it will be for pregnant women and for nursing mothers in those days, and pray that your flight will not be in the winter
or on a Sabbath, for there will be a great anguish than at any time since the world began, and it will never be so great again. In fact, unless the time of calamity is shortened, not a single person will survive, but it will be shortened for the sake of God chosen one. Amen. Siyayithanda kakhulu bazalwane. Isinikeza iqiniso. Ngiyayithanda la kuyena futhi uLuka. Masithanda incwadi kasithatha incwadi kaLuka. Ithi uverse 24 phikelelani 13 verse 24 phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane ngokuba kithi kina abaningi bakufuna ukungena bahluleke. Amen. Right. Baningi bawufuna ukungena babe njani bahluleke. Ngokwesilungu ithi verse 24, work hard to enter a narrow door to God kingdom, for many will try to enter but will fail. Amen. Sesikhulumile ke bazalwane, sifundile lezi incwadi. Nizwile bazalwane ukuthi abaprofeti bamanga uNkulunkulu into akade ngayibekezeleli nje. Akayibekezeleli indaba abaprofeti bamanga abathi akukhonzwe abanye uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu umuntu omprofeti wamanga endulo bekhandwa ngamatshe destroy aphele same time. Umuntu othi akukhonzwe abanye uNkulunkulu. uNkulunkulu akayibekezeleli indaba yabantu abathi akukhonzwe iThixo. Akayibekezeleli. Uthi ke ngisho kungathiwa lowo muntu othi akukhonzwe abanye uNkulunkulu, ungaba unkosikazi wakho noma ngathiwa indodakazi yakho, uthi noma ngathiwa umfowenu, uthi uyomkhanda lowo muntu, wena muntu kaNkulunkulu umkhande ngamatshe. Asike isono oyobekwa sona ngenxa ukuthi ukhande umuntu omelene noNkulunkulu, umdali wakho konke, umenzi wezinto zonke, umveli inqangi okungazange kwakhona izinto ngaphandle kwakhe. Zonke izinto ziqala ngayo uNkulunkulu wethu. Uma ke sifunda 24 wesixwayishisa futhi nawo uthi lesi isikhathi sethu lesi esiphila kuso isona lesi saprofetwa othi umbhalo kaNkulunkulu uyakuba khona ukukhashela okuningi kubantu abakholwayo, kuyakuba khona ukuzondwa, kuyakuba khona ukubulawa, kuyakuba khona ubuxoki bamanga obuyakucirculator ezizweni ngezizwe. Uthi umbhalo kaNkulunkulu niyakuzondwa abantu bonke. Uma nihamba noNkulunkulu niyakuzondwa ngenxa yokuthi nihamba noNkulunkulu. Ithi ke iBhayibheli lesi isikhathi esiphila kuso kuyobe sekufike lona ithuba lokwenza nokuqonda ukuthi uNkulunkulu sekuyisona isikhathi ayisikhulumile. Khona ivesi ke kodwa engiyithandayo ethi obekezelayo kuzobe sekugcineni athi uyena uyakusindiswa. Ngamanye amazwi akusho ukuthi mawuyeke phakathi nendawo ukukholwa usazoqhubeka uthole usindiso ngale mawusufile. Wayeka nje ilokhuza yakho, igraph yakho iyofika imela wayeka khona. Ayiqhubekeli. Ifika imela wayeka khona ukukholwa. Kuthi uyaphela la wena ukukholwa. Kusho ukuthi from here onwards ubungasakholwa. Ngamanye amazwi igama lakhe alisekho ngisho encwadini yokuphila. Uthi ke lo mbhalo kaNkulunkulu asibe ngabantu ngoba uthi uNkulunkulu lento iyokwenzeka ukuba atheste abaningi. Uyayizwa ukuthi thini? Uthi umbhalo kaNkulunkulu uyoyenza yena lento ukuthi atheste. Awuthi ngikhulume ngalento, ngikhulume ngento enizoyizwa bazalwane, ngingabe sengathi ngiyifakela mina lesi story. Ngoba uNkulunkulu kahle oyobenza leyo nto. Yabona? uNkulunkulu obesithesta efuna ukubona ukuthi sizokwazi ukuthi sime eqinisweni egameni lika Jesu kuze kube sekupheleni. Uyabona? Ngoba uNkulunkulu mayefuna ukuthi akubone ukuthi owakhe ngempela yini, uyakufaka etestini. Efuna ukubona ukuthi impela ngowakhe.
uyabona. So ke isho njalo lencwadi bazalwane, le verse ngiyayithanda ukuthi ngiyiphinde ngoba lithi for ukuthesta abaningi uyobe bathesta ukuthi abantwana bakhe ngempela yini noma bawonga wongo. uNkulunkulu akasifuni masamawongo wongo. Ngala Deuteronomy 4:14 yabe ku Deuteronomy 14 lade ngimfunda. Now 13, Deuteronomy 13. I think ila kuyona le ncwadi kaDeuteronomy. Ayulalela amazwi omprofeti verse 3 lo noma lo mbhubhe Jehova uNkulunkulu ya. Okay, uverse 3 yes ngiyayithanda ngajabulela ukuthi ayithola. Uverse 3 kuDeuteronomy 13 uverse 3 uthi ayukulalela amazwi alowo mprofeti noma lowo mphuphe uma kuyalela ukuthi khonza abanye uNkulunkulu. Ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga ukuba azi ukuthi uyathanda yini uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho na. Bazalwana, cabanga ke wena ususeshe wavele wamiyeka uNkulunkulu kanti uNkulunkulu beka testa efuna ukukuchecka ngempela ukuthi owakhe ngempela yini. Siqapheleni bazalwane makwenzeka izinto okunye uyitshela ukuthi sekukufa kwakho kanti uyathestwa. Hey bazalwane, ilokho bengithi ngifuna ukusho bazalwane kubalekile ukuthi sisiqonde lesi sikhathi esiphila kuso ukuthi uNkulunkulu wethu uyasithanda. Uyasithanda uThixo wethu. Mawungcwele siyabonga egameni lika Jesu. Sicela Nkosi ukuba singadisivwa abantu balesi sikhathi samanje, singadisivwa abaprofeti bamanga, singadisivwa intshumayelo ezingekho, singadisivwa abaprofeti abakhandwe ngeyiwasho zakoMozambique, singadisivwa ngabantu abakhandwe yiwasho zenyanga nezezangoma, singadisivwa abaprofeti abaqamba amanga, singadisivwa kodwa sibambelele ebukhoneni bakho wena Thixo uzofike umukele imivuzo yempilo zethu egameni lika Jesu. Amen.